Mfethu mangangilose ekhaya ngiyachaza ngestory. Miyeke mfethu. Imali ngisebenzile Bafo imake yazini ima. Wefethu. Yabona njengoba umuzi othatha ngale ndlela othatha ngayo. bafo. Ima ngilalele ima ngilalele. Uyabona umuzi oza ngale engoza ngayo. Ngeke mina ngizophuma ngikushiye la. You understand? Ehlisa umoya ulalele ukuthi umfethu uthini. So bese siqhubeka naso istory. So manje umuzi ofuna ukulu. Ngiyakusiza uyalwa la. Akodwa imali la. Iyona imali encane lenginika yona. Mfethu awuthuli ubukele wena ubukele le ngqaye edlala la. Ya, qhubeka baba. Ngase ngathiwe ngalahlekwe lifoni. Yebo baba. Into umsebenzi gcina ungawazi ungazokazanga umzamile futhi azaye kulunga lapha eSpani. Ngalahlekwe lifoni ke kwaba kanjalo. Yeah. So manje nje ubulahlekelwe ifoni. Umfethu angithi uyamazi. Ngiyamazi yena. Okay. Umngani wakho. Uyamazi umfethu. Kanjalo. Okay, qhubeka mfethu. Okay, mangilahlelwe ifoni, shuthi manje ngiyakwazi ukubuyela kuyena ngimupdate ngimchazele ukuthi kwenzakalani. Okay. Yes, kambe isikhathi futhi angazi because nami ngasuke ngabambeka amatasa phela yabo. Ngathi Imali kuwena ubambekile. ngizapho. Imali kuwena ubambekile. Ayikho imali enganginika, ngiyazi imali, mina ngisho ngiyazi imali, ayikho imali. Ayikho imali enganginika. Indaba yemali ngiyazi. Ngizokushiya naye mfethu ngoba ngiyakubona ukuthi engamali. Mase kanjani imali ngayazi. Ngithule mina imali yami ngeke. Ima phela mfethu ngicela relax baba. Okay mfethu. Usaqhubeka mfethu. Ngoba ngisho nje imali mina ngoba ngifuna imali nje mina wathi ngamzamela umsebenzi ngamzamela umsebenzi kwagcina ngingahlangananga futhi. Manje ngaba Jewish ngoba athi ngichazele ukuthi nami ngalahlekwe ifoni kwana kusasixhumana vele ngisanefoni yabo bele ngibuza ukuthi hayi no ngizobuyela vele kuyena mase kulungile. Imali ke kwenzakalani ngayo? Ayikho indaba yemali akasa nginikeza imali. Relax baba relax. Akasa nginikeza imali futhi. Ayikho imali anginike yona. Okay. Unesho ukuthi imali ayikho anginika. Nginesho. Bafo. Ngicela ungiphe iproof yokuthi wamnika umfethu imali. Mhlambe into ephathekayo ekhombisayo ukuthi hayi ubala lona. Hayi vele wayethe vela ngimfakele kuma account akhe naye angazi noma engazi mhlambe. Ayibona okay. Kodwa nayi proof of payment ikhona lapha. Iyona le. Iyona. Hayikhuleka mfethu. Imali mfethu wena uzongitshela ukuthi kuhamba kanjani la ikuphi nako. Yebo. Njobe ubona nje ngalolu suku okuyophela inyanga. Uye lo. 1.5 lokuqala. Mfethu. Na 1.5. Siphinde siqhubeke bafa ipheli lapha. Okay. Isidlule. Aphinde futhi ngamnika nawo lo 500. Njobe ethena akayazi manje. Mase ngithi angithule. Imali. No cash payment. 500. Isiyonke 2000. Mfethu na imali la kwi account. Igama lakho uba Sibuye igama lami Sibusisi. Okay. Isibongo? No. Wena la. Awuyazi futhi le. Hayi ngeke. Mawuthi mhlambe hayi ngeke. Imaki. Ngicela ungiboleke ifoni yakho. Inayi app angithi efonini. Kwamanje bengayifaki because ngalahlekela ifoni into kanje bengayilungisa into eningi. Kahle wena smooth talk Cha nje ngiyakuzwa ukuthi yabo we this. No but ngikhuluma nje into eyenzeka ngikhuluma vele into ekhona kuwena kuyiyona vele. Uphuthe nje imali mina ngiyazi mina ngiye. Futhi ibank linamanga manje. Imali. Mhlambe le mali mhlawumbe wangifakela mhlambe ngezinye indlela hayi kanjani kuphikathani yami. Imali. Le mali ngikhuluma ngayo. Imali. Wena. Ima. Uthi mhlambe wakufakela ngezinye indlela. Mhlambe. Wangayibona wena kwi account yakhe imali. Hayi.
ngoba mhlawumbe nje ngizuthi angazi mina kodwa nje yena ngoba into eshort wangingezi wangifakela imali mina futhi umsebenzi hayi ngeke Angibafathile kumina wena lapha egarage. wena wafika ngathi mina wafika mina wathi bafucela umsebenzi wafika ngathi ngicela ukumhlanganisela umsebenzi ngathi mina nginikeza ama documents akho nangizokuzamela Bambe lapho kwabe lokho kuphela. Wala kuphela into ongitshela yona wena lola so. ongikhumbula mhlawumbe khona mhlawumbe sengilibele baba Ungangenzi isilima baba. ngikwenza isilima Ungangenzi isilima. Mama uthi into engathi wazi lutho muza futhi ungikhombe ekhaya baba Phela ngeke ngokukhomba abantu bayazi wemfethu wathola kanjani ama details akho phumi? bafa wehlisa umoya wemfethu Wathola kanjani ama details akho phumi? yazi makuwukuthi wena mfethu imali kamfethu awukuzange uyithole ngeke ukhushukele ushukela lento yokuthi ukhushukele ushukela mina ingitshela okunye makuthiwa imali awuyazi uzo relax kodwa lento yokukhushukela ushukela ingitshela okunye awuqhubekeke mfethu ngoba mhlambe nje wena ubaba mhlambe wangena imali ka account yami Uyamuzwa mfethu, Ngayithola kanjani i-account hayi malelana nokuthi Imali. hayi malelana nokuthi Ngayithola kanjani i-account yakho nangibuza pho? ukuthi account number yakho Mina oyena unganami mina ngeke ngibe na-account yakho. Ngayithola kanjani? bafoni kwakhona vele into encane owanginika yona imali ikhona into encane wemfethu enginikeza yona wemfethu ungibuka mina ngibona mhlawumbe ungifanise nengane yakini encane noma usisi wakho omncane akukho njalo pho manje ngenze njani akukho njalo yini noma mhlambe ungibona mhlambe ukuthi mhlambe ngiyahleka nawe noma ungibona mhlambe ngiyiquiet ngenza slim lalela la ale ngijwayele kabi mina angenzi slim ngisho ukuthi singahamba ibanga engingasambela ukuthi sizodlala wena usenze ilimi yini ubunga ivumi imali yomuntu ukuthi ngiyayazi imali kodwa mhlambe kuwukuthi u1 no2 no3 no4 yini uqale wasenza ilimi masifika uphiko ngiyaxolisa khuluma ke mfethu ya hayi noza yathi ubafo wanginika imali vele wanginika imali malini for umsebenzi Malini? beshika ngoba dishile wena pho manje uyiphikelana kuthi phela nami sengithuka indlela enifika ngaphi ngivele sengikhuluma indlela enaniseniseka nafika ngayo phela imake thina kushuthi ilimi angazi ngisho njalo bhuti ukuthi indlela enifike ngayo nami sengibona amakhamera phela hawu sengiyathuka phela sengiyathuka phela ngiyokhuluma kanjani ukubafa belenke kumele nje angithoaze yena mhlamba hawu thafela Makade amakhamera angifika la ngqongqoza la kuthiwa ukho. angisuke ngekho nje angisuke ngekho nje baba Isikhathi angisuke esidala. ngekho nje Ufica kanjani namhlanje phela usuku olulodwa lelo ngifika ngalo. uthi Manje namhlanje kwakuyisonto nje kusuke ngifika ngalo isonto. ayikusibafu nje ngisuke nendlela esuke ngiyithathe okay mfethu imali kamfethu kwenzakalani ngayo ngicela ukutshela bhuti imali mfethu okay yena wanginebela imali ukuthi ngimzamele okay kwasho ukuthi laphayana sho ukuthi wagcina ngingalunganga laphayana idokho aqela ngingahlangananga agcina ngingahlangananga wena yatohoza ngiyatohoza and uyahola njalo imali kamfethu ihleli ngakwena and akukho nje nonembezo omncane ukuthi imali yomuntu ayibuyele kuyena nje wena urelaxile nemali yomuntu kumnandi iyatshabaza hayi khuluma mfethu khuleka qhubeka hayi no bhuti oba ngisho nje yesiphutha lenzeka ukuthi ngiwanginebile kodwa mangacela Uyasebenza wena oqala. Manje Oqala uyasebenza wena oqala. Ngeke uqala uyasebenza. Ubona nawe ulapho esibani yami. Ubona nawe ulapho umuntu esibani yami. Yawona. Isumoya baba Ngishanyisi. Nabambona nami kuya nodla imali yami manje. Isumoya Yabona wena unsizwe wemfethu imali wemfethu uthini? mebaba ngiyanzi ngizama Ucungile kwayiwena nje bafwa mali into yakho ngathi uyenzi nje. Wona ngeke uthi usebenza. Ngathi usebenza. Ngeke wena bona uzwe. Uzwe ngoba uthi ngeke manje. Uzwe. Ima hey baba hayi mafethu yefetima uzokubona izinto zozazala ekhaya yefethu abuyele la mfethu khona yasokushiya nalomuntu uma ulibele Samaningi wena. yefethu awuhlale phansi isumoya baba buka manje sesibambana la buka umuntu uzophenduka isilimo Ungenza isilima. hayi Ungenza isilima vele. hlala phansi Ngeke wena ngeke. hlala phansi hlala phansi baba lala Suka kumina manje. baba Suka kumina. Wena uthi wangenza isilima wena yeso. wena yazi Mina ngakunika inyanga Yefethu. nentanga imali yami.
Wajuluka wena manje kwenzakalani ngawo? Ubafana soyangihlazi ngiyazama ukuthi mhlawumbe ngazama ukuthi ngimenze abe. Uyambona ukuthi unjani? Ngiyabanga ngibona. Wena ke yini ke ocabanga ukuyenza? Awunamani ngisho kwi-account umnike imadlana Ayikho nje manje bhuti. Hayi, Ngabe ngiqamba manga